Manginibingelele-ke nonke ngamakhaya. Themba ukuba nonke niyaphila. Igama lami-ke mina ngingumthuli ngwakwaButhelezi. Namhlanje ngifuna ukubheka uhlelo lokukhiqiza iCopals yesiZulu. Ngiyazi ukuthi ngakhuluma ngalo ngaphambilini, kepha-ke ngifuna ukukhuluma ngalo futhi. Okubalulekile ngifuna ukusho ngalolu hlelo ukuthi-ke lolu hlelo alinayo inkundla. Ngakho-ke uma ukhiqiza iCopals yesiZulu, asikho isidingo sokuthi-ke usebenzise inkundla yohlelo noma uhlelo lube nenkundla yalo. Iningi oyidingayo uma uhlelo lungenayo inkundla yalo. Udinga nje kuphela uhlelo lwePython kwisiqoqela lwazi sakho. Udinga insizanhlelo Beautiful Soup, udinga enye insizanhlelo request, udinga insizanhlelo random. Izona zonke insizanhlelo nje oyidingayo lezo, ebese kuba-ke uhlelo lwePython. Uhlelo lonke-ke maseliphelele libukeka kanje. Yilo lolu alinayo inkundla yalo, kepha-ke lolu hlelo yize noma inkundla lingenayo liyakwazi ukuthi likhiqize iCopals yesiZulu. Uma-ke selusebenza lolu hlelo lokuqala lisebenza liqoqa iCopals kwisizindalwazi, liyakuvezela lokuvezela wonke amakhasi eliwavakashelayo. Likuvezele ukuthi likuliphi ikhasi. Lo hlelo luyakubonisa nanokuthi luzothatha isikhathi esinganani ukuthi lifinyelele ekhasini lokugcina, ebese-ke likhiqiza iCopals. Ilokho nje kuphela. Lolu uhlelo olukhiqiza iCopals yesiZulu, kepha olungenalo inkundla yalo. Ngakho-ke ezinye izinhlelo zeziqoqela lwazi azidingi inkundla, zidinga nje amathumbu ohlelo kuphela. Lesi isona esinye nje sesibonelo lapho sibona khona uhlelo lukwazi ukuthi lenze umsebenzi walo ngaphandle kokuba lube nenkundla yalo. Siyabonga.